Thina saphila kanzima sisavuka. Wehulumeni wezwe lethu kanti usiphethe kanjani? Thina saphila kanzima sisavuka. Bengithi kuzoba ngcono wehulumeni wanamhlanje, ngoba uyasazi isimo sasemakhaya. Bengithi kuzoba ngcono wehulumeni wanamhlanje, ngoba uyasazi isimo sasemakhaya. Bengithi kuzoba ngcono wehulumeni wanamhlanje, ngoba uyasazi isimo sasemakhaya. Ngenduka lengisithi lapho engizala khona awekho amanzi, abantu bayazibona. Ngenduka lengisithi lapho engihamba khona awukho umgwaqo, abantu bayazibona. Angithi nje khona ngibona abafowethu bafuna umsebenzi ezweni balambile. Mangithi nje ngekhona ngibona mama nentandane bahleli esigangeni abanalo nekhaya.